Ngisacela ukubabingelela abazalwane egameni lomfowethu uKristu inkosi yethu. Amen. Namhlanje sizofunda usifundo 6. Isihloko sesifundo 6 wethu sithi ukuphenduka nokuvuma izono nokuthethelelwa. Indimana yekhanda yalesi sifundo itholakala encwadini u-1 John 1 uvesi 9. U-1 John 1 noma uJohane ukuqala 1 uvesi 9. Ngaphambi kokuthi sifunde 1 John 1 verse 9, sicela sithathe umthandazo omfushane nje. Yebo. Dela amazulu nomhlaba, Thixo olungileyo, siyabonga Nkosi ecwele umusa nothando ukuthi usilungisele lesi sikhathi samanje sokuthi sizofunda ngezwi lakho. Siyacela futhi Baba wethu olungileyo ukuthi umoya wakho engcwele kube yiwona ozosifundisa ukuze konke ozokukhuluma sikuqonde ngendlela ofuna ukuthi sizwisise ngayo usekhaya ezulwini. Siyanxusa Nkosi ukuthi ube nathi esikhathini samanje, egameni lenkosi Jesu Kristu. Amen. Yebo, bafowethu nabodadewethu, ngiphinde ngiyabingelela futhi egameni lomfowethu uKristu inkosi yethu. Amen. Sikusifundo 6 namhlanje. Isifundo 6 namhlanje, isihloko sakhona sithi ukuphenduka nokuvuma izono nokuthethelelwa. Indimana yekhanda yengamele lesi sifundo u-1 John 1 verse 9. Ufundeka kanjena: uma sizivuma izono zethu, uthembekile, ulungile ukuba sithethelele izono, asihlambulule kukho konke okungalungi. Amen. Uma sizivuma izono zethu, uNkulunkulu unjani? Uthembekile futhi ulungile ukuba sithethelele izono, asihlambulule kukho konke okungalungi. Singakaqhubeki konje sathi yini isono ezinsukwini ezedlulileyo, ezifundweni ezedlulileyo, safunda ukuthi isono ukwaphula umthetho. Umthetho kaNkulunkulu utholakala kuphi konje? Esinikezwe wona Exodus 20 uvesi 1 kuya ku-17. Kutholakala umthetho kaNkulunkulu lapho abanye bawazi ngokuthi imiyalelo eyishumi. Noma mhlampe ku-Deuteronomy 5 umuntu futhi engaphinde kwazi ukuthola imiyalelo eyishumi lapho noma umthetho kaNkulunkulu. Ezifundweni nje sisanda kuzenza sifunde ngokwahlulela. Sabona ukuthi ngoba esihlele emhlabeni uNkulunkulu ehlulele esezulwini, akasebenzisi le ndaba thina siyenzayo la emhlabeni. Umuntu uyanconywa womunye bese ya-approve, yabo. Kodwa sitholile ukuthi ezulwini makwehlulelwa, uNkulunkulu ubuka umthetho wakhe bese buka ukuziphatha kwalo muntu, bese ehlulela ngendlela umuntu akaziphathe ngayo ukuthi ulalelile noma udelelile umthetho kaNkulunkulu. Safunda ngomthetho kaNkulunkulu ngoba isono sathi masifunda sithola ukuthi ukwephula umthetho kaNkulunkulu. Uyabona? So, inhloso lesi sifundo ke sithi ukuphenduka nokuvuma izono nokuthethelelwa namhlanje. Inhloso yaso ukubonisa isoni, izinyathelo lezo esingeza ngazo kuKristu. Yabo, usuyibonile ukuthi usonile, ungeza kanjani kuKristu? Ngoba into esayifunda kuqala safunda ukuthi uma umuntu ona uzahlukanisa noNkulunkulu. Alokho enza ephinda enza isono uzahlukanisa noNkulunkulu, umuntu egcine sengaphansi kwamandla kaSathane noma ngaphansi kwamandla esitha. So usubonile ukuthi usuwonile. Inhloso lesi sifundo ukubonisa izinyathelo esingazithatha-ke esingeza ngazo kuKristu. Why? Ngoba ivangeli lingise indlela leyo isoni esingawugcina ngayo umthetho ongcwele wemiyalelo eyishumi. Angithi ngendlela enjalo semukeleke ebusweni bukaNkulunkulu. Kepha umuntu akakwazi ukwenza lokhu ngawakhe amandla. Kufanele ukuba uKristu akwazi ukuphila phakathi kwakhe. Mhlawumbe umbuzo ngaba khona ukuthi-ke izinyathelo zini lezo isoni esiza ngazo kuKristu? Iziphi izinyathelo isoni esingeza ngazo kuKristu? Okay, mhlawumbe umbuzo angazibuza wona nje ukuthi umuntu uphenduka kanjani na? Umuntu uphenduka kanjani na? Noma mhlawumbe umuntu ezibuza ukuthi okay, ngabe kubalulekile yini ukuthi umuntu aphenduke la ocebweni losindiso? Kubalulekile yini ukuthi umuntu aphenduke la ocebweni losindiso? Ngicela ukufunda incwadi yezenzo. Izenzo 17 uvesi 30. Izenzo 17 uvesi 30 wakhona. Othi, ngokuba izikhathi zokungazi wazithalalisa uNkulunkulu,
kodwa ukuba bonke ezindaweni zonke baphenduke. Amen. Ngokuba izikhathi zokungazi wazitshalalisa uNkulunkulu. Yebo, kunjalo. Khona abantu abebenza izinto bengazi ukuthi bayona. uNkulunkulu kuthiwa-ke uyakuqonda lokho ukuthi uke wenza isono ungazi ukuthi uyona. Izikhathi zokungazi wazitshalalisa uNkulunkulu. Kodwa-ke kalokhu usememezele ukuba abantu bonke ezindaweni zonke baphenduke. Uyabo? So, ukuphenduka lokhu masiqathe phela, ukuphenduka yisinyathelo sokuqala okumele sithathwe yilabo ababuyela kuNkulunkulu. Akekho ongenzela omunye lo msebenzi ukuthi ngizothi uma ngiphenduka bese ngiphendukela nanangumfowethu oza emva kwami, yabo, noma umama ephendukele indodana yakhe. Akukho lokho. Ukuphenduka nje isinyathelo sokuqala kumele sithathwe yilabo ababuyela kuNkulunkulu. Akekho ongenzela omunye lo msebenzi. Ufanele ukuba sizithobe umuntu ngamunye phambi kukaNkulunkulu, silahle zonke izithombe. Uma sesikwenzile konke lokhu, iNkosi iyakusivezela usindiso lwayo. Yebo, kunjalo. Mhlampe-ke umuntu angazibuza umbuzo ukuthi umuntu mhlampe kufanele enze njani ukuze izono zakhe zesulwe. Uyabo? Yini mhlawumbe umuntu into akufuneka yenze ukuze izono zakhe zizakwesulwa? Cela sifunde izenzo 3:19. Izenzo 3:19, izenzo zabapostoli 3:19. Uthi masiwufunda, ngalokhu phendukani niguquke ukuba nihlangulwe izono zenu. Okay, uyafuna ukuthi izono zakho zesulwe na? Uzenzo 3:19 uthi, ngalokhu phendukani niguquke ukuba kuhlangulwe izono zenu. Mhlawumbe into esifuneka siyiqaphele ukuthi into yokuyenzeke siyaye sibe lusizi ngenxa yokuba izenzo zethu ezimbi zisilethela izithelo ezingathokozisi. Umuntu edabuke ngoba nakho ebanjiwe ukuthi untshontshile. Edabuke ngempela uyayibona nansi iforum isizomshaya. Noma nazi iy'kebhe la emakhaya kunana ey'kebhe-ke ezizokushaya wenabe, yabo. Umuntu edabuke, ungaze ufunge ukuthi uphendukile. So, into eyokuyenzeke-ke le ukuthi sibe lusizi ngenxa yokuba izenzo zethu ezimbi zisilethela izithelo ezingathokozisi. Kodwa-ke kuthiwani? Lokho kudabuka akusikhona ukuphenduka. Ukudabuka ngoba usaba umphumela wokwenzileyo. Lokho akusikhona ukuphenduka. Ukuzisola kweqiniso ngesono kuwumsebenzi owenziwa noma ovezwa ukusebenza kukaMoya oNgcwele. Yabo? Umoya usembulela ukungalungi kwenhliziyo elimaze yadabukisa umsindisi, bese usiholela ezinyaweni zesiphambano ngokuzisola. Ngesinye nesinye isono uJesu uhlatshwa amanxeba kabusha, kuthi ngokumbheka lo esimgwazela isikhali ngezono zethu eziletha usizi phezu kwakhe. Lokhu kukhala kuyosiholela ekusilahleni isono. Uyabo? Nakho ukuphenduka. Excuse me. Omunye umuntu, yebo, ukuphenduka into ungathenjiswe sijeziso ngokwazi kodwa ukuthi lokho okwenzayo uNkulunkulu kunqabile. Ungakabanjwa. Uyabo? Ngoba uNkulunkulu into evelayo ukuthi uma silokhu sona nathi siba nesabelo senza lawo manxeba kaKristu awatholayo abe masha. Yabo? So, kufanele ukuthi umuntu ebone umonakalo akawenzayo ngokungalaleli uNkulunkulu, bese lokho umuntu kumholela ekuphendukeni. Umuntu mhlawumbe angazibuza wona ekhaya ukuthi izoni ziholelwa kanjani ekuphendukeni na? Izoni umuntu lo wakade ehamba ngokungamlaleli nhlobo uNkulunkulu, ephula umthetho wakhe. uNkulunkulu uthi akubhekele yena umuntu abhekele. By the way, ukuphenduka akusho ukuthi ubuhamba endleleni wasuyachezuka kancane kodwa i-direction isacishe ifane, yabo. So, ukuphenduka ukuthi ubuhamba uyalaphaya, yabo, qonde ngqo. Mase uyaphenduka kufuneka uphenduke uze la.
abanye bathi U10, yabo. Yebo. Manje-ke izoni ziholelwa kanjani ekuphendukeni na? Izoni ziholelwa kanjani ekuphendukeni? Cela sifunde incwadi yabaseRoma 2 uverse 4. AbaseRoma 2 verse 4. Abathi, Roma 2 verse 4. Uthi, kumbe uyayidelela yini ingcebo yobumnene, niyokubekezela, neyenyewe yakhe? Ungazi ukuthi ubumnene bukaNkulunkulu buyisa ekuphendukeni. Yebo, isho njalo ivesi Roma 2 verse 4 uthi kumbe uyayidelela yini ingcebo yobumnene obukabani obumnene esikhuluma ngabo la ubumnene bukaNkulunkulu. Mhlawumbe uzoqala laphana nje uRoma 2 verse 1 uzofela ku4 uzobona sikhuluma ngengcebo kaNkulunkulu ukuthi kumbe uyayidelela yini ingcebo yobumnene neyokubekezela neyenyewe yakhe. Ungazi ukuthi ubumnene bukaNkulunkulu buyisa ekuphendukeni. Ukubekezela, uyabo, ukubekezela nje, ukubekezela, angitholele elinye igama, uyabo. Uma uqaphela la kusuke kungeyona inguquko yangempela leyo uma engamlungisi ngokunye umuntu. Ukulunga kukaKristu akuyona ingubo yokumboza izono ezingavunyanga zashiywa, kodwa ukulunga kukaKristu kungumthetho wokuphila lowo oguqula isimilo bese uqondisa ukuziphatha. Ukuba ngcwele ukuzehlukanisela uNkulunkulu futhi kuwukunikela ngenhliziyo nokuphila ukuba kuhlale imithetho yasezulwini. Amen. Kuthweni le vesi siyifundile kuthona ungazi ukuthi ubumnene bukaNkulunkulu buyisa ekuphendukeni. uNkulunkulu umnene. Khumbula le vesi ethi yebani mnene njengamajoka, hlakaniphani njengey'nyoka nibe mnene njengamajoka. Ya, mhlampe kungafuneka sifunde i-character yesilwane. Inyoka nje ihlakaniphile ngoba ungathola ukuthi khona la ifamilia ngokwenzakalayo la, yabo, but ihlakanipheke njalo ayimnene, iyingozi ngoba uma ke wahlangana amehlo sekuqala inkinga-ke bese siyakulimaza-ke bese siyakubulala futhi, yabo. So kumele ukuthi uNkulunkulu hlakaniphani njengey'nyoka. Inyoka ihlakaniphile, iyazi izinto ezenzakalayo la. So nasho uNkulunkulu wethu usinikeze izwi lakhe esinikezela lokho ukuthi siqonde izinto ezenzakalayo emhlabeni. Kodwa wasesithi nibe mnene njengamajuba. Ngifuna igama lobumnene ngoba noNkulunkulu lana kuthiwa-ke ungazi ukuthi ubumnene bukaNkulunkulu bubuyisa ekuphendukeni na. Uma kuthiwa yibani mnene njengojuba, igama lisho ubumnene. Yo, angazi ungalichaza usho ukuthi okuthambile kanjani, kodwa nje uma into imnene, okuthiwa kumnene kusho ukuthi ku-harmless, akunabungozi, uyabo. So ukungabi nabungozi bukaNkulunkulu buyisa ekuphendukeni. Ngiyayibona lento ivamisile kakhulukazi kubazali ingane ithi ngiyaxolisa mama, ungaze uyitshela ukuthi iphendukile and cha ibesaba isibhaxo, uyabo. Kodwa into esiyithola ukuthi ubumnene bukaNkulunkulu buyisa ekuphendukeni engengozi engenjalo. Akasiphoqi ukuthi siphenduke, kodwa ngenxa yokubekezela kwakhe nobumnene nokuncenga kwakhe kugcina sekusiyise ekuphendukeni. So ewenye sikutholile sikuthona ukuba ngcwele kukuzehlukanisela uNkulunkulu futhi kuwukunikela ngenhliziyo nokuphila ukuba kuhlale imithetho yasezulwini. Sakhumbula izolo sifunde ukuthi uNkulunkulu bekhulumile ethi encwadini yamaHebheru ethi uyofaka imithetho yakhe ey'nhliziyweni nasey'ngqondweni zethu. Yakhumbula abe uNkulunkulu kuthina abe ubaba kithi. Nakho-ke sikutholayo ukuthi ubungcwele busho lokho ukuzahlukanisela uNkulunkulu unikele ngenhliziyo nokuphila kwakho ukuba kuhlale imithetho yasezulwini. Ya, ubungcwele buyilobo ukuzahlukanisela uNkulunkulu. Ya, manje umbuzo ukuthi wena nsizwa ngabe uzahlukanisela uNkulunkulu na lapha ekhaya? Nawe ntokazi ngabe uzahlukanisela uNkulunkulu? Noma mhlawumbe kusekhona abakubangayo beze beshayane. Ngibona iphaphu abantu abafana uma bebanga iphaphu, uma befuna ukuthola iphaphu beze beshayane. So ngeke sibangwe yimuntu uma sizahlukanisela uNkulunkulu ngokuphila kwethu kungukaNkulunkulu. Hhayi indaba ukuthi nje bhuti usabangwa amantombazane noma sisi usabangwa abafana, awakakazahlukaniseli uNkulunkulu, kodwa ukuba ngcwele
kuwukuzehlukanisela uNkulunkulu futhi ukunikela ngenhliziyo nokuphila ukuba kuhlale imithetho yasezulwini. Unjalo, yebo. Ya. Mhlawumbe umbuzo umuntu angasibuza wona ukuthi yini ukuvuma isono na? Kuyini ukuvuma isono? Okay, ake sibuyele la ekuphendukeni ukuthi-ke mhlawumbe nangomuntu usethi uyaphenduka, yini ezolandela ekuphendukeni kweqiniso nasithole ukuthi khona ukuphenduka okungesekhona, ukuphenduka la umuntu khona esaba umphumela wento akayenzile ngoba uze wabanjwa ukuthi webile, usesaba ukushawa exolisa. Cha, khona ukuphenduka lokho njalo. Noma mhlawumpe laba abanesivumelwano bebesebudlelwaneni wabanjwa lona omunye akayiphethe kahle waxolisa. Ukuba kwabanjwa lona njalo bengeze exolisa. Bebezoqhubeka nje usho ukuthi usafuna indlela yokuthi engenza njani next time ukuze engabanjwa, yabo? So kwakhona ukuphenduka kweqiniso lesithena khona kusebenza umoya ongcwele, umuntu edabuke ngobubi akabenzile, eqonda ukuthi ubebethela uKristu kabusha ngalezi zona abelokhu ezenza, uyabo, emdabukisa uNkulunkulu. Manje-ke usephenduke ngokuyiqiniso-ke la. Umbuzo mhlawumbe kufanele sizibuze wona ukuthi yini ezolandela ukuphenduka kweqiniso? Ya, yini ezolandela ukuphenduka kweqiniso? Cela sifunde incwadi yeZaga 28 verse 13. Izaga 28 verse 13. Izaga 28 verse 13. Uthi uZaga 28 verse 13. Ofihla iziphambeko zakhe akayikuphumelela, kepha ozivumayo azishiye uyakuthola umusa. Usuyuphinde iZaga 28 verse 13 uthi ofihla iziphambeko zakhe akayikuphumelela, kepha ozivumayo azishiye loyo uyakuthola umusa. Amen. Ziyavunywa izono zishiwe kuNkulunkulu. Hayi indaba ukuthi usivume isono, njengoba nje umuntu uma evuma kumina isono, ngingavuma ukuthi ngimbambele ukuthi ade engenzi kahle, ebuyele ekhaya ngenxa ukuthi vele bengaphendukile, eyofuna enye indlela yokuthi uzongirobha kanjani eseza ngenye indlela. Cha, kwaJesu akunjalo. Kuthiwa ofihla iziphambeko zakhe akayikuphumelela, okay, kepha ozivumayo azishiye ngoba usubonile ukuthi uku-wrong ungabe usakwenza, yabo. Kepha ozivumayo uzishiye loyo kanjani uyakuthola umusa. Uma uqaphela la ukuthi ukuvuma izono ngeke kwamukeleka phambi kukaNkulunkulu ngaphandle kokuphenduka kweqiniso kanye nokulungiswa kwalokho okonakele ekuphileni, yabo. Kufanele kube khona izimo ezibonakalayo zokuphenduka ekuphileni kwaloyo ophendukile. Hayibo, ube khona umehluko Nkosi yami, angithi konke kuyicala phambi kaNkulunkulu kufanele kushiywe. Lokho umphumela ukuzisola kweqiniso ngenxa yesono. Injalo, kunjalo nje ukuthi kufanele kube khona izimo ezibonakalayo zokuphenduka ekuphileni kwalowo ophendukileyo, yabo. Kufanele kube khona ushintsho, ukuguquka. Konke kuyicala phambi kaNkulunkulu kufanele kushiywe. Uma sekunjena yonke-ke lento, lolu shintsho noma lenguquko iyobe isiwumphumela wokuzisola kweqiniso ngenxa yesono, yabo. So umbuzo esizowubuza-ke mhlawumbe ukuthi, okay, siyezwa kuvunywa kubani izono? Ubani onamandla okuthethelela izono? Sizivuma kubani? Ya, umbuzo omkhulu lo, ngoba abanye bayathemba ukuthi uzokona ihambe iyovuma kufata emaromeni, kumfundisi kwamanye amabandla, kumkhokheli mhlawumpe yiyona, angithi, uyabo. Ey'ndaweni ey'ningi kunendlela okwenziwe ngayo, kodwa umbuzo namhlanje ukuthi-ke kufanele kuvunywe kubani na? Amahubo 32 verse 5. Amahubo 32 verse 5 ngicela ukuwafunda ukuthi izono zivunywa kubani kahle kahle njalo, yabo. Amahubo 32 verse 5. Amahubo 32 verse 5 afundeka kanjena. Athi, ngasivuma isono sami kuwe, angisifihlanga isiphambeko sami. Ngathi ngiza kuvuma izono zami kuJehova.
wena wathethelela icala lesono sami. Yabo? Ngasivuma isono sami kuwe, angisifihlanga isiphambeko sami. Ngathi ngiza kuvuma izono zami kuJehova, wena wathethelela icala lesono sami. Amen. Uma sithola la, sithola ukuthi vumani izono zenu kuNkulunkulu. Ngoba yini? Ngoba nguyena onganithethelela. Futhi-ke amacala eniwonile komunye nomunye, avumeni kulowo enonene naye. Uma umonile umakhelwane wakho noma umhlobo wakho, kufanele ulivume icala lakho kuyena. Kuyimfanelo yakhe ukuba akuthethelele ngesihle. Yabo? Manje-ke kufanele ukuba sivume kuNkulunkulu isono. Yabo? Isono sakho uzume kuNkulunkulu ngokuba lowo omonileyo uyimfuyo kaNkulunkulu. Ngakho-ke, ngokumona kwakhe, wone umdali wakhe nomsindisi wakhe. Amen. Izono ziyavunywa bafethu, ziyavunywa ngempela. Sizivuma kuNkulunkulu odale amazulu nomhlaba, yabo. Kodwa-ke ungenzeka kube isono osenzilile mhlampe sithinte umakhelwane wakho, uyavuma futhi kuyena umuntu ngoba ngokukhubekisa lo muntu, ngokuphatha kabi lo muntu, ukuphatheka kabi uNkulunkulu uqobo, ungumdali wakhe ngoba lo muntu sesibayeni uyimfuyo kaNkulunkulu. Umuntu nomuntu ukhandwe ngomfanekiso kaNkulunkulu. Ngisho ngathiwa ubonakale ephakeme kangakanani noma ephansi kangakanani noma izinga lakhe lilibi lingelihle kangakanani. So uNkulunkulu uthi naye simele ukuvuma kuyena. Uzukusiza ukuthi umuntu one abantu bese yagijima ethi uzohamba uyovuma isono sakhe kuNkulunkulu. Wayi ukuthi ngantshontsha ifoni yomuntu, ngiyambuka umuntu uyayicinga ifoni yakhe bese ngithi leso sono ngisivume kuNkulunkulu. Buyisa ifoni kumnikazi wayo noma uvume nje kumnikazi wayo, umophule ngoba naye ungathola ukuthi mhlawumbe useyadlinza. Udlinza ukuthi ngase kube ubani owenze lesi senzo. Uyabo? Yebo, kunjalo. So uNkulunkulu uthi uma umonile umakhelwane wakho noma umhlobo wakho, kufanele ulivume icala lakho kuyena. Kuyimfanelo yakhe ukuba akuthethelele ngesihle. Manje-ke kufanele ukuba sivume kuNkulunkulu usivume kuNkulunkulu isono sakho ngoba lowo omonile uyimfuyo kaNkulunkulu. Ngakho-ke ngokumona kwakho, wone umdali wakhe nomsindisi wakhe. Sengathi besingabona ngaleyo ndlela ukuthi uma wona umuntu udestroy umuntu, ukahlahle wona uNkulunkulu uqobo. Umbuzo mhlawumbe umuntu angazibuza wona esekhaya ngokuthi kufanele kuvunywe kuba. Sesiwubuzile lo ukuthi kufanele kuvunywe uba. Zivunywa izono kuJehova, uNkulunkulu odala amazulu nomhlaba, angithi? Umbuzo mhlawumbe uthi-ke kufuneka kukhanye ngokusobala kangakanani ukuvunywa kwesono. Kufanele kukhanye ngokusobala kangakanani ukuvunywa kwesono na? Cela sifunde uLevi 5:5. Leviticus 5:5 uthi kuya kuthi lapho enecala kokunye kwalokho avume lokho onengakho. Amen. Ya. Ukuthi lapho enecala kokunye kwalokho avume lokho onengakho umuntu. Yebo. Ukuvunywa kwesono ngeqiniso kuye kube sobala ngaso sonke isikhathi futhi kuvunywe leso sono uqobo. Konke ukuvuma kufanele kuqonde ngqo futhi kuhlabe emhlolweni. Kuvunywe leso sono esenziwe. Amen. Ya bafethu, umuntu uma esivuma isono ufuna ukusibize ngegama. Yabo? Ya sorry nje, yabo? Kukho konke, yabo? Uma ukhumbula vuma ukuthi wenzeni, isono usibize ngegama. Yabo? Kufanele kube sobala ukuthi ngiyaxolisa ukuthi ngothukile namhlanje komunye umuntu. Yabo? uNkulunkulu ubona izindlu zenhliziyo. Nkosi, ngiyaxolisa ukuthi imicabango yami namhlanje ingcolile. Akekho umuntu ongibonile ukuthi benginemicabango engcolile, but isono uNkulunkulu ukubonile lokho. So umuntu uma esivuma isono kufanele kanjani? Asibize ngegama. Kufanele ukuvunywa kwesono ngeqiniso kube sobala ngaso sonke isikhathi futhi kuvunywe leso sono uqobo. Yabo? Ukuvuma kufanele kuqonde ngqo futhi kuhlabe emhlolweni. Okay. Umbuzo
sezivuniwe-ke izono, siyezwa. Okay, ukuthethelelwa kwenziwa kanjani na? Okay, umbuzo mhlawumbe umuntu akazibuza wona-ke lo, ukuthi ukuthethelelwa kwenziwa kanjani. Okay, singakawuphendule lo mbuzo, khona isithembiso esinikiwe sokuthi izono uzophendukileyo kuzo zavunywa uNkulunkulu uyazixolela. Khona isithembiso, ngicela sibuyele kuyona indimana yekhanda 1 John 1:9. uNkulunkulu khona akuthembisile laphaya ukuthi izono zomuntu ziyaxolelwa. Okay, 1 John 1:9 uthi-ke, uma sizivuma izono zethu uthembekile ulungile ukuba asithethelele izono, asihlambulule kukho konke okungalungi. uNkulunkulu naso nje isithembiso akasinika sona. So isithembiso somuntu ophendukileyo ukuthi-ke umuntu ophendukileyo oyibonile ukuthi bengahambi kahle, kuthiwa hayi uNkulunkulu uthembekile ulungile ukuba sithethelele izono, asihlambulule kukho konke okungalungi. Umbuzo mhlampe ongabe umuntu angazibuza wona ukuthi uNkulunkulu-ke ubese sesithembisa ukuthi uzozenza njani izono zethu. Yini uNkulunkulu akayithembise ukuthi uzoyenza ngezono zethu? Yebo, sesiyivumile izono kuyena, sesibonile impela besibabi, senze izinto ezixakayo, yabo. Into ibingathi uma ibekwa la abahluleli basezweni bethi ihambe ejele noma bethi ibulawa, yebo. Kodwa uNkulunkulu besenze njani-ke? uNkulunkulu ethembise ukuthi uzozenza njani izono zethu? Cela sifunde incwadi kaMikha 7:19. Ya, incwadi yaMikha 7:19. Ngiyalithanda leli gama laMikha. Mikha no-Obadiya. Okay, incwadi kaMikha 7:19 ukuthi uNkulunkulu uthembise ukuthi uzobe senze njani ngalezi zono zethu. Mikha 7:19. Uthi Mikha 7:19, uyakubuye asibekezelele, anyathele phansi ububi bethu. Yebo, uyakuphonsa zonke izono zabo ekujuleni kolwandle. Amen. Uyakubuye asibekezelele, anyathele phansi ububi bethu. Yebo, uyakuphonsa zonke izono zabo ekujuleni kolwandle. Amen. Angazi, angiboni kukhona umuntu othethelela njengoNkulunkulu bafethu. Uma kuthiwa uyaphonsa phansi izono, into meke yangena ekujuleni kolwandle ayitholakali, ngoba angikhumbuli kuthiwa even nalezi zifundiso zalapha emhlabeni, ama-scientist khona oseke wafika ekujuleni kolwandle, angikhumbuli. Kodwa uNkulunkulu ubonakalisa lokho ezweni lakhe ekutheni ukuthi isono unjani, uyakubuya sibekezelela, anyathele phansi ububi bethu. Yebo, uyakuphonsa zonke izono zabo ekujuleni kolwandle. uNkulunkulu uthi into akayenza ukuthi ibe kude nawe, uyabo. Ukuthethelela kaNkulunkulu kunjalo, akufani nokuthethelela komuntu. Umuntu umuzwe sethi usuqalile wenza le nto wayenza ngo-2015, angithi yabona. Kodwa uNkulunkulu kuthiwani? Uthi uthatha izono zethu, uyakuphonsa zonke izono zabo ekujuleni kolwandle. Unjalo uNkulunkulu ukuxolela kwakhe. La sifunde futhi amaHubo 103:12. Sisaphendula wona lo mbuzo ukuthi uNkulunkulu uzozenze njani izono zethu. amaHubo 103:12. amaHubo 103:12. Yebo, amaHubo 103:12. Ngicela niphephise ngalokho. Usaphendula umbuzo ukuthi uNkulunkulu uzozenza njani izono zethu. Sitholile kuMikha ukuthi uNkulunkulu uyazinyathela phansi izono zethu, asibekezelele, azithathe eziphonse ekujuleni kolwandle. amaHubo 103:12 afundeka kanje na. Athi, njengokuba impumalanga yahlukene nentshonalanga, udetisile kangaka kithi iziphambeko zethu. Amen. Njengoba impumalanga yahlukene nempumalanga, udetisile kangaka iziphambeko zethu. uNkulunkulu uma exolela uxolela kanjalo. Usuphendukile ngempela, wabona ukuthi uphendukile ngale ndlela uNkulunkulu asho ngayo. Ube izono zakhe seyithatha seyiziphonsa ekujuleni kolwandle. Bese futhi azidedise
njengempumalanga nentshonalanga, uyabo? Njengokuba impumalanga ihlukene nentshonalanga, udidisile kangaka iziphambeko zethu. Siyakhumbula? Yebo, ilanga angazi, okay, ilanga lihambe. Umhlaba uma ujika, angithi kuthiwa ilanga limile. Umhlaba uyajika, usuka empumalanga, ujike usho uyigabise elangeni uze uyofika entshonalanga. Cabanga ukuthi kuthatha amahora amangakanani ukwenza leyo nto yenziwa umhlaba. So, ngiqonda ukuveza ukuthi impumalanga nentshonalanga kwehlukene kangakanani. uNkulunkulu-ke kuthiwa ube umuntu nesono asenzile enza ukuthi kuqhelelane kangako, akakweyamanisi. Ngicela sifunde indimana yokugcina u-Isaya 1:18. Ngicela sifunde u-Isaya 1:18. Isaya 1:18 othi, wozani-ke sithethe indaba, usho uJehova. Noma izono zenu zibomvu kakhulu, ziya kuba mhlophe njengeqhwa. Noma zibomvu njengokububende, ziya kuba njengoboya bezimvu. Amen. Naso nje isithembiso uNkulunkulu asithembisayo ukuthi into akazoyenza ngezono zethu uzoyiphosa ekujuleni kolwandle, asibekezelele, ayinyathele phansi, azihlukanise nathi njengempumalanga nentshonalanga, futhi zizohlanzwa. Yabo. Yebo. Isimo, mhlawumbe umuntu angazibuza ukuthi sinjani isimo somuntu othethelelwe izono. Okay, izono zami sezithethelelwe, ngiyabonga uNkulunkulu, ulazisile izwi lakho kimi, ngaphenduka, izono zami zathethelelwa. uNkulunkulu uthi ikhondishini yalowo muntu-ke ubeseba umuntu onjani. Amahubo 32 uverse 1 noverse 2. Amahubo 32 uverse 1 noverse 2. Khona uNkulunkulu akukhulumayo lapha amahubo 32 verse 1 noverse 2 ukuthi sinjani isimo somuntu othethelelwe izono. Izono zakhe zithethelelwe uNkulunkulu. Wayenza yonke lento uNkulunkulu, yonke le mikhoba yokuthi amqhelise nezono zakhe, ayiphose ekujuleni kolwandle, ahlanzwe. Sibe isimo saloyo muntu-ke othethelelwe izono sibe sekuba yisimo esinjani. Amahubo 32 verse 1 noverse 2. Ngicela ukuwafunda. Amahubo 32 verse 1 uthi, ubusisiwe osiphambeko sakhe sithethelelwe, osono sakhe sisibekelwe. Ubusisiwe umuntu uJehova angambaleli isiphambeko, kungekho nkohliso emlonyeni wakhe. Amen. uNkulunkulu usho lokho nje ukuthi uma izono zakho zithethelelwe, uba phambi kobuso bakhe umuntu obusisiwe. Yazi ngiyabuka ukuthi misinterpret-ile indaba yokubusiseka. Sithathe ngokuthi mhlawumbe umuntu uma achieve into ey'thile empilweni ubusisiwe. Yabo? Okay, ngoba le ndlela engiyifunayo mase sengisho ubusisiwe makhelwane amakanayo. Okay. Kodwa iBhayibheli ichaza ngenye indlela ukubusiseka, ukuthi ubusisiwe osiphambeko sakhe sithethelelwe. uNkulunkulu uthi uyisibusiso ukuthi uhambe ungenacala phambi kukaNkulunkulu. Ubusisiwe osiphambeko sakhe senjani? Sithethelelwe. Osono sakhe sisibekelwe. Ubusisiwe umuntu uJehova angambaleli isiphambeko, kungekho nkohliso emlonyeni wakhe. Amen. Kunjalo. uNkulunkulu usichaza kanjalo isibusiso. Isibusiso usiveza si-exista emntwini ongenakusoleka phambi kobuso bakhe. Uyabo? Excuse me. So, usiveza sitholakala kanjalo isibusiso. Zikhona nezinye izinto esikhona esingathi sizibusiso, but ungayithola ngisho ungabulala umuntu, ungayithola imali. Yabo? Ngenza isibonelo, wenza into ofuna ukuyenza. Kodwa angazi ukuthi abantu bathi ubusisiwe, ukuthi ejuleni inhliziyo yakho usuwazi ubusisiwe la kufe umuntu. Yabo? Uthi ubusisiwe ungekho nkohliso emlonyeni wakhe. Umuntu ebenazo zonke lezi zinto, kodwa uthola ukuthi zonke uzithole ngamanga, akufrodi, akumanga. Uyabo? Well-ke asikho isibusiso lapho ngoba kuthiwa okungekho nkohliso emlonyeni wakhe. Nkosi, siyamcela uNkulunkulu esuse ulimi lwamanga ey'mpilweni zethu ukuthi siza kuba nathi abantu ababusisiwe. So uNkulunkulu mayethi abantu ababusisiwe, abantu abathethelela izono uNkulunkulu angababaleli iy'phambeko, usho lokho nje. Isibusiso sitholakala kanjalo. Angazi umuntu uma ehlele esonweni enenkani, uyabo,
lokhu kuthiwa hayi bo uNkulunkulu uyakhuza naye unenkani yakhe asikho isibusiso lapho ngoba lo muntu macala akhe phambi kukaNkulunkulu until azaphenduka. Unfortunately i-opposite yesibusiso it's a curse, yabo. Uma ungabusisekanga uqalekisekile, uyabo, but ukubusiseka kuyona into enzeveline njengemvula, kuhamba njengokwenza komuntu, kanjalo nokuqalekiseka. Ayikho umuntu ozokushiyela isiqalekiso noma ubumnyama, but ukwenza kwakho phambi kwaNkulunkulu. So that is why uNkulunkulu kuMahube 32 verse 1 no verse 2 athi ubusisiwe isiphambeko sakhe sithethelelwe, isono sakhe sisibekelwe. Ubusisiwe umuntu uJehova angambaleli isiphambeko, kungekho nkohliso emlonyeni wakhe. Okay, uNkulunkulu khona into akayivezayo-ke. Yebo, uNkulunkulu enjalo uyasifuna ukusithethelela, but khona i-condition ekhona. uNkulunkulu mhlawumbe umuntu engazibuza ukuthi ngabe ukuthethelela kwethu nguNkulunkulu kubambelele yini ekuphatheni kwethu abanye abantu, yabo, ngoba khona umuntu ozothi nje yabo, ngizolungisa ubudlelwano bami noNkulunkulu, kodwa nje abanye abantu nje, yabona nje bebe laphaya. Ngabe ukuthethelelwa kwethu izono kuncikile yini mhlawumbe endleleni esiphathene nayo nabanye abantu? Ngicela ukuthi kuphendule kumbuzo onjalo, ngoba omunye umuntu uzolokhu egijima efuna ukuya kuNkulunkulu, uyabo, kodwa uthola ukuthi abanye abantu akabahlalisile kahle, noma ubudlelwano bakhe nabanye abantu abuhambi neze kahle. Ngicela sifunde iy'ndemane eziwuthula. Ngicela sifunde uMark 11 verse 25. Mark 11 verse 25. Ya, ngoba umuntu uyafuna ukuthethelelwa, uzogijima aze apheqe uNkulunkulu, kodwa uthola ukuthi kwenzeka inkinga, uthola ukuthi umakhelwane wakhe akuhambisene kahle. Inkinga enjalo uNkulunkulu uthini ngayo? uMark 11 verse 25 othi, nxa futhi nimi nikhuleka, thethelelanani. Okay, ngicela uqala phansi. Futhi nxa nimi nikhuleka, thethelelani uma ninamagqubu nomunye, ukuze noYihlo osezulwini anithethelele iziphambeko zenu. Amen. Siyakhuleka Nkosi yami, simile siyakhuleka. uNkulunkulu into akasiqinisekisa ngayo ukuthi uma sizokhuleka uNkulunkulu asikhumbule njalo ukuthi akekho umuntu esinamagqubu naye, noma ungakhulumisani naye, noma inhliziyo yakho uthi uma umcabanga igaya iy'bozi. Uthi uNkulunkulu-ke, uma ninamagqubu nomunye, thethelelanani ukuze noYihlo osezulwini anithethelele iziphambeko zenu. So akusikhona ukuhlakanipha noma kuyinto engayenzi sense ukuthi ungafika ungabaxolela abanye abantu abakonile, kodwa bese u-expect ukuthi uNkulunkulu esekhaya ezulwini uza kuxolela wena, yabo. uNkulunkulu asisize lapho. Kusukela namhlanje nje mhlawumbe sikhumbuleni noma sazi ukuthi akusikhona ukuhlakanipha ukuthandaza noma ungazokhala iy'nyembezi uma kukhona umuntu ongakhulumisani naye. Nangcono ube ukhaliswa ukuthi kuzokwenzakalani ukuthi lowo muntu nibuyisane naye, ngoba uNkulunkulu kuMark 11 verse 25 futhi nxa nimi nikhuleka, thethelelani uma ninamagqubu nomunye, ukuze noYihlo osezulwini anithethelele iziphambeko zenu. La sifunde uMateyu 6 verse 14 no verse 15. Nawo osaveza la i-condition uNkulunkulu afuna ukuthi ukusivezela ubudlelwane bethu nabantu ukuze naye ezokwazi ukusithethelela. Kuthiwa uma sikhuleka masithethelelane. Uma ufunda uMateyu 6 verse 14 no 15. Mateyu 6 verse 14 no 15. Hawu. Uthi uMateyu 6 verse 14 no 15. U14 uthi-ke, ngokuba uma nithethelela abantu iziphambeko zabo, noYihlo wasezulwini uyakunthethelela nani. Kepha uma ningathetheleli abantu iziphambeko zabo, noYihlo akayi kunithethelela iziphambeko zenu. Amen. Hayi, injalo nje le verse. Uthi uNkulunkulu ngokuma nithethelela abantu iziphambeko zabo, noYihlo osezulwini uyakunithethelela nani. Kepha uma ningathethelela abantu iziphambeko zabo, noYihlo akayi kunithethelela nani iziphambeko zenu. Imi kanjalo nje indaba, yabo. Omunye umuntu uma sizoya kuNkulunkulu kufuneka sibuke ukuthi ubudlelwane bethu nomakhelwane bethu nomndeni yethu nawo wonke umuntu bunjani, ngoba kungenzeka ukuthi ngifuna intethelelo engeke ngize ngiyithole.
ngoba nami vele angiyinikezanga muntu. Singakhohlwa sithe masifunde iy'fundo nezedlule sithole ukuthi ukulalela uNkulunkulu umuntu akakwazi ukugcina ngamandla akhe, kodwa sidinga amandla siwathola kuJesu. Uyabo? Okay, futhi uma ufunda-ke khona lapha uMateyu 6 verse 12, futhi-ke usithethelele amacala ethu njengalokhu nathi sibathethelela abanecala kuthi. Ushani? Usithethelela amacala ethu njengalokhu nathi sibathethelela abantu amacala kithi. Yabo? Uma uqaphela asithethelelwa ngoba thina sithethelelwa, kodwa njengalokhu nathi sibathethelela abanye. Amen. So asigadeni le ndaba yokuthethelela ukuthi uma umuntu akade ekonile mhlawumbe ade ungamkhulumisi, angazi ya uma usumxolela but umthetheleli nisajiweyo ukuthi kodwa uzozizwela ukuthi useke wathinta abangathintwa. Uyabo? Ya ngiyamxolela nje phela, ya ngiyamxolile nje. So what? Hawu. Izinto zingabe zisafana nasekuqaleni, ngisho ukuthini ukuthi khohlwa, but azizwele yena ukuthi useke wakunyathela. Uthi uNkulunkulu sizothethelelwa njengalokhu nathi sibathethelela abanye. Uma uthi kuma umuntu umthethelele, umthethelela bese umbeka lapha ey'nyaweni wenze sure ukuthi uyakukhumbula ukuthi ukonile. Abanye uma bexhawulana, omunye umxhawula isandla sigcwale, yena ngathi uyamthasha ngemini ewu-3. Yakhumbula umdlalo lona wasey'koleni ukuthi thashe, yena uma uxhawula kuyena ufike umthashe, kodwa uthi umthethelele. uNkulunkulu into akayisho namhlanje uthi-ke asithethelelwa ngoba thina sithethelela, kodwa sithethelelwa njengalokhu nathi sibathethelela abanye. Yebo. So uma uNkulunkulu esesithethelele-ke lezi zono zethu, mhlawumbe umbuzo okhona ukuthi ngabe uyabuye azikhumbule yini na uNkulunkulu lezi zono zethu? Ngicela sifunde incwadi uJeremiya 31 verse 34. Ngabe uNkulunkulu uyabuye azikhumbule yini na lezi zono zethu? Ya umbuzo mhlawumbe umuntu akangazibuza wona, kodwa hey uqeda nje amavesi bafethu. uNkulunkulu thina lezi zono uyifake ekujuleni kolwandle esidede sekithi njengempumalanga nentshonalanga. Kodwa-ke siwufunde uJeremiya 31 verse 34. Jeremiya 31 verse 34 lokufunda uthi abasayi kufundisana kube yilowo nalowo umakhelane wakhe, kube yilowo nalowo mfowabo ngokuthi yazi uJehova, ngokuba bonke bayakungazi kusukela kwabancane kuya kwabakhulu. Usho uJehova, ngokuba ngiyakuthethelela ububi babo nesono sabo angiyikusikhumbula. Amen. Bengifuna leyo line njalo lapho ngasekugcineni, ngicela ukuthi ngiyiqale phakathi nendawo. Kuthiwani? Usho uJehova, ngokuba ngiyakuthethelela ububi babo nesono sabo angiyikusikhumbula. uNkulunkulu uthethelelana kanjalo. Yabo izono zethu angabe sazikhumbula. Nkosi, siyambonga uNkulunkulu. Umbuzo wokugcina osukwini namhlanje uthi iNkosi iyakusixolela ngokupheleleyo kangakanani isoni na? Sekuwukuzidelisa nje, kodwa kuvelile ukuthi ukuxolela kaNkulunkulu kugenuine. Yabo? Okay, mhlawumbe umbuzo umuntu angazibuza wona ukuthi iNkosi iyakusixolela ngokupheleleyo kangakanani na isoni? Isaiah 55 verse 7. Isaiah 55 verse 7 ufundeka kanje Isaiah 55 verse 7. Omubi makashiye indlela yakhe, nomuntu owenza okubi imicabango yakhe abuyele kuJehova. uJehova lona uyakuba nomusa kuye, yebo. Abuyele kuNkulunkulu wethu ngokuba uyakwenza ukuthethelela kube kukhulu. uNkulunkulu wethu uma exolela wenza ukuthethelela kube kukhulu. Nkosi yami, qaphela. Ukuthethelelwa kusho into ebanzi kunaleyo abayicabangayo abantu abaningi. Uma uNkulunkulu enze isethembiso sokusithethelela ngokukhulu, uqhubeka phambili khona lapho uma ufunda u-Isaiah 55 verse 7 verse 9. Uqhubeka athi ngokuba imicabango yami ayisiyo imicabango yenu, nezindlela zenu azisizo izindlela zami. So ukuthethelela kukaNkulunkulu akusona nje isenzo somahluleli asikhulula ngaso ekahlulelweni. Asithethelelwa esonweni nje kuphela, kodwa sibuyiswa ekoneni. Amen. Siyabonga. Isifundo 5 sesitholile ukuthi isono siyakwazi ukuzibona, siphenduke sidabuke, uNkulunkulu asithethelele, enze ukuthethelela
kube lukhulu. uNkulunkulu uma esekuthethelele kube sekuphanjwa nanamandla ukuthi usinde wonini ungalokhu uqhubeka ugila leyo mkhuba Nkosi akade lokhu usathane ekubambe ngayo. Amen. So isifundo sizolandela uma uNkulunkulu esiphile ukuphila isifundo 7 osihloko sawo sithi ukuguquka nokuzalwa ngokusha. Amen. Ukuguquka nokuzalwa ngokusha. Ngicela sithandaze sivala lesi sifundo. Siyabonga mdala amazulu nomhlaba Thixo olungileyo. Sibonga ithemba osiphe lona ngoba Nkosi usitshele ukuthi noma zibomvu kangakanani khona izinto ezinyantisayo phambi kwamehlo ethu emhlabeni ezenziwa abantu, kodwa Nkosi uyavela unesisombululo sokubahlanza nabo babuye bebe ngabantu bakho. Siyacela Nkosi usiphe ukukhumbula lokho ukuthi akekho umuntu ongcwele kangangokuthi izulu lizothi ngeke sasindiseka noma usegile imikhuba izulu elitsheya singeke sasindiseka. Lokho kuyimfundiso yasathane. Siyalibonga nje lelo themba ukuthi noma sizosihlolisisa nathi sibuke ukube sikwenzileyo ngentokozo siyokwazi ukuthi nxa sesiphendukile sizokwamukeleka ebukhoneni bakho. Sengathi ungaba nathi konke sizakukwenza. NgoJesu siyathandaza. Amen.